Sanibonani mphakathi wakithi. Le video siyikhiphele ukuthi sibhekane nalenkinga ekhona ekufundeni kweingane. Ingane ke sekuphume izibalobalo eziningi ezishoyo ukuthi ingane zebanga lesine azikwazi ukufunda zizwisise lento ezisuke ziyifunda. Ezinye ke azikwazi inhlobo nje ukufunda. Inkinga ke le ebhekene nesizwe sonke. Kufanele sizame ke sihlangane bazali, bafundi, bothisha, bahloli, iminyango yezemfundo, nawo wonke umuntu ophathekayo ekufundeni kwengane ukuthi siyixazulule lenkinga. Nasi ke esinye sezikhali esiqhamuka nazo thina. Nansi incwadi engiyibhalile. Le ncwadi le ithi isiZulu phaqa. Incwadi yamabanga aphansi le, grade 1, 2 no 3 encwadini eyodwa. Le ncwadi inemiyalelo kuthisha, umbheki wengane kanye nomzali wengane. Iyachaza ukuthi ingane ifundiswa kanjani. Inezithombe ezimbalabala ezikwazi ukuthi zihehe ingane uma ifunda. Incwadi yokusebenzela ke futhi phecelezi i-workbook. Ingane iyakwazi ukuthi ibhale kuyo le ncwadi bese iyafunda. Inezinhla zamagama okubhala isibizelo. Zonke izinhlamvu kusukela kwezaka grade 1 kuze kufike kwezaka grade 3. Ihlelwe ngokwamathemu ke le ncwadi. Grade 1 uterm 1 2 3 4 no grade 2 kanjalo term 1 2 3 4 no grade 3 futhi uterm 1 2 3 4 bese ekugcineni ibe nezindaba ezinemisindo ke yakwa grade 3 ikakhulukazi indaba ke ezingasekugcineni kwale ncwadi lena ethi isiZulu phaqa. Le ncwadi ke yakhethwa umnyango wezemfundo waseGauteng ukuthi isetshenziswe emtatsheni yezincwadi zesikolo zaseGauteng. Siyafisa ukuthi le ncwadi isabalale nama province onke lapho kufundwa khona ulimi lwesiZulu ukuze izingane zikwazi ukuthi ziyithole ziyisebenzise le ncwadi. Incwadi yesibili engiyibhalile yilena ethi My First Bilingual Book. Le ncwadi ke inamagama ngesingisi nangesiZulu. Inezithombe futhi ezihehayo enganeni encane efundayo. Incwadi ke lena ethi My First Bilingual Book. Yona ke ingeyokusetshenziswa abantwana bakwa grade R kanye no grade 1 abasaqala ukufunda bakwazi ukufunda amagama ngesingisi nangesiZulu. Bese kuba khona lena ke incwadi yami yesithathu ethi My Multilingual Book. Le ncwadi ke yona inamagama nezithombe futhi ezihehayo izingane. Yona ke ibhalwe ngolimi lwesingisi, isibhunu kanye nesisuthu. Zintathu ke izilimi ezingaphakathi kwale ncwadi. Ingakho sithi My Multilingual Book ngoba izilimi seziziningi. Siyakhumbula ke mphakathi wethu ukuthi kuyakhuthazwa i-multilingualism nasekufundeni kweingane. Yingakho ke sithe asibaqale bese bancane nge-multilingualism ngoba nasempilweni la bephila khona bedlala nabangani babo badlala bengabe yinhlanga ezihlukahlukene. Bayakwazi ukuthi kana ebaxhumane, baxoxe, badlale noma sebefunda ke futhi kuba lula uma ngabe sibenzela ukuthi azibe khona izilimi zihlangane encwadini eyodwa. Siyafisa ke mphakathi wakithi ukuthi lezi incwadi zande kufakwe nezinye izilimi. Lokhu ke kuyokwenzeka uma sibambisene njengoba ngisho nje ngithi ngicela ukuthi sibambisane lo mshikashika mkhulu. Akwanele nje ukuthi silokhu sibona
komabonakude ukuthi ingane ayikwazi ukufunda, ingane ayikwazi ukubhala. Senzani thina ukuze siyisombulule lenkinga? Yilezi ke isombululo esinazo thina. Ngiyacela ke mphakathi wethu ukuthi nisithinte ukuze siqhubeke sibonisane ngalezi incwadi, nange-channel yethu yakwa YouTube futhi esifundisayo kuyo. Siyafundisa ngalezi incwadi, ukubhala nokufunda nokupela ulimi lwesiZulu. Uma ungena ku YouTube, i-channel yethu ithi isiZulu Academy. Siyacela ukuthi ngingene lapho kuleyo channel mphakathi wethu, ni like, ni subscribe, nifundise izingane ukuthi mazifunde zikuzwisise ezikufundayo ngoba ziyakubona naseyithombeni. Kukhona ke nezinsiza esifundisa ngazo ku YouTube channel yethu. Siyacela ukuthi nisilandele mphakathi wakithi, niphinde futhi nisishayeleke ucingo kulezi zinombolo ezithi 082 590 9245. Niphinde nisishayele futhi enombolweni yethu ethi 083 317 1289. Nizosithola ke lapho mphakathi wakithi, siqhubeke silekelelane, sifundisane ukuze sikwazi ukuthi sisize izingane zethu ezikhulayo. Ngiyabonga mphakathi wakithi.